egoli but ukuthi if ucontact ngomngoma ezulu uzongena ayilwe lonto. Bafethu abantu manje bafuna ukubonga besaphila. Kungathiwa ngoba abaningi bayamazi abasuka nabo le account iphansi eqale vele ubafu. Bayazi. Kwazi wabizwa ngoblessing webhakede because even ngisho uma wakhe umbiza uthi vela athiphi indoda yebhakede. Even ngisho uma wakhe kimi uyamazi. Engifuna ukusho ndoda okwenze ekuthini ukwenza. Ngiyazi vele indoda kaNkulunkulu. Lapho ngenzeka ukuthi ikona ukwenze kanje kodwa kwenzeka kuthina mfethu. Siyafisa nokuthi siphinde sihlangane nawe ngelinye ilanga. Ungayeki mfethu. Nabasizile abanye angisho ukuthi ngibavalela ngaphandle. Kuningi bafethu enikwenzayo empilweni yalo mfethu. So nje bhuti ngoba usungenile ngithathe le thoko ukuthi hayi ngibonge phambi kwabo labantu. Ngoba yonke into yenzeka ngani bafethu. Indoda enkulu ngoba nincoma nje lithi inhle namhlanje yengoba iningi. Ukube bengenina kuthando lenu ngaba yikho la ikhona. Ngaba kamuhle kanje, ngaba kahlonishwa kanje, ngabe mhlawumbe futhi akasaziwa ngendlela yaziwa ngayo before. Kodwa nina ngithi mebuya namthatha ngendlela ngezandla zombili nambonga bafethu. Ngiyabonga nje kakhulu bafethu ngibonga uthando lweni ngibonga nje kakhulu ngibonga kakhulu angiphezi ndo. Ngiyabonga kakhulu bhuti blessing futhi. Hayi, yazwakala. Uma ngithanda. Yebo bhuti. Ukuba mude. Kodwa nje elamile la. Ngingayisho lento kwasekuqaleni ngathi umuntu mayenza into ebalulekile asibheke ukuthi unemali engakanani noma unamandla angakanani kodwa sibheka inhloso yokuthi wenzani leyo nto. Ngicabanga ukuthi ngo-2025 kufanele ngabe sisabanga ukungaseyiveki or ukungavuleki kwamavidiyo. Futhi-ke lo muntu othi usazohlangana naye ekulungisela ukuthi kuvuleka amavidiyo mina ngesingami hayi ukuthi ngiyanquma angeke ngikwazi ukumtshela ukuthi nenze kodwa mina ngesingami bengizothi lowo muntu uvela umnyeke umuntu ofuna ukubona amavidiyo kaKim uzongena accountini kaMangqushana noKim a-check amavidiyo ayi-check i-content a-contribute ngokusenhlizweni yakhe nothando lwakhe ngoba umbuzo wami uthi abantu abafuna ukusave amavidiyo khona abaney'nhloso ezi-right khona abaney'nhloso ey'ngekho right uzobasefa kanjani iy'gebengu yihlezi phezu kwamathini njengoba wena uzama iqhinga lokuthi bengakwazi ukwenza into engekho right bona basey'nhlelweni zokuzama ukuthi bangene noma ngabe sowuthi secure benze izinto zabo lezo ey'khohlakele ama-video awaseyiveki lento lena has never been about ublessing or uMangqushana or ubani it has always been about uKim so umuntu ongenanhloso yokubona uKim ephumelela abe yilento ayiyo manje ngitshele Mangqushana uKim kubukuphi kube mhlambe angikhulumi kabi ngabanye odrive uKim kubukuphi ngabe manje kube wena wavele nje wamiyekelela njengabanye abodriver bayibonele nje into ongasika ekhaya ngabe ukuphi manje uKim emveni komsebenzi ongako osowenzile wasacrifice isikhathi sakho idatha ifoni yakho makufanele uhlale nomndeni wakho uphumule uKim uyeza kuwendlini khona umuntu osabanga indaba yokusave amavidiyo hayi bafethu asikhuleni bafethu usumuningi kakhulu umsebenzi owenziwe indaba nje yokusave amavidiyo ayiye kwendbuti ngoba angeke ukwazi ukusefa abeze ngey'nhloso ezi-right nabeze ngey'nhloso ey'bhedayo kanti ngebhadi kwayena lo ombona ngathi u-right naye uney'nhloso ey'bhedayo yini engabanga ukuthi esikhathini samanje mina ngisafuna ukumele ukusave amavidiyo ngoba mina umsebenzi wami ukuthi ngibambisane nawe ukuthi senze sure ukuthi uKim noma wakhe
baba sesimene esingcono sempilo. Hayi bafethu, ilokho nje bengifuna ukusho. Umuntu mayengafuni ukuba yiphathi yale movement eqaliwe for uKim noma what, akayeke bafethu. Singabe sincengana ngento engekho. Into osafuna ukulwela ukusave amavidiyo ngo-2025. Hayi bafethu, lento lena mawukuthi mina every time mangenza something for uKim nawe ngiyenza ngoba isuka enhliziyweni yami. Angifune mvuzo, umvuzo wami ngizowuthola kumdali. Angifune mvuzo, angifune kwaziwa. Yabona lento iqala ngokuthi uthi mawenza into ufuna ukuthi ukwazi South Africa yonke. Wazi ukuthi vele bongayenzi ukuthi isuke enhliziyweni yakho noma bongayenzi ngoba kuwubuntu kodwa ufuna ukwaziwa. Yabona inkinga yethu nasifuna ukwaziwa too much. Laba fethu lento lena has always been about uKim noma what. Finish. Umuntu ekuwukuthi akakayibambi leyo concept asimyekeni ayodlala kwezinye indawo. La siqhubekeni ngalento esasiqala ukusave kwamavidiyo bafethu mangishaya ngiyacela ngiyekeni. Ngoba lana sizokhuluma into eyodwa njalo. Wena lento yenzayo uzama ukuthi impilo kaKim noma wakhe ibe ngcono. Omunye umuntu ubona ithuba lokuthi eqola abantu ngalento eclean oyenzayo. So nje asiyekele indaba yokusave amavidiyo. Ukuthi ngidlulise lokho. Ngiyabonga mfowethu. Uyazi nawe wena noKim nila inhliziyweni yami asidedela abantu. Bhuti wami okay, siyabonga bafo. Sanibonani bhuti. Yaphila sisi. Ngiyaphila bhuti wami. Ya siyaphila. Ngiyaphila nami. Bhuti wami yazi into engizoyisho yabona ukuthi kulo mhlaba esiphila kuwo kunzima hayi kancane. But wena into esungibonise yona uthando onalo ngoKim akekho omunye umuntu onalo. Nokumbekezelela nokumfundisa inhlonipho nokuphila nabantu. Le nto le ibonisa okukhulu. Abanye abantu abafana noKim banonganakwa nanokusibhegeza nje umuntu ujabulela ukuthi mebona mhlawumbe umuntu ofana noKim amthume kuphela athi hayi hamba wena gijimiyele ukuthi uKim indlela azizwa ngayo unjani or ulale udleni abanandaba nayo lento le. So wena into oyenzile nje yini uthando olunikeza uKim kanjalo nabantu bakubo. Ngicela ukuthi ngingapheleli kuphela kubani uKim luqhubeke yayibona lento le ngoba ngiyacela baningi abantu abafana noKim hayi kancane baningi but wena lothando lomupha lona nje uhlale lunjalo futhi ungashintshi. Igebengu lezi izama ukukhekha ama-account abazenza wena angeke baze balunge. Bayabona manje ukuthi inqubekela phambili ukuthi wena noKim niyakuphi. Ngiyacabanga ukuthi bekungakusinto bebenze njani bebeyibhekile leyo bebeyitshela nje ukuthi kuzoba nje into ezophelela la. But-ke ngokuthi ngamandla kaNkulunkulu kuyanda ibusiso ziyeza ziningi ibusiso eyiseza ziningi. So nje wena qina njengendoda qhubeke futhi ufundise noKim inhlonipho ayikho into edlula leyo. Ngiyabonga bhuti wami. Hayi siyabonga sisami siyabonga kakhulu. Siyabonga ukhuluma uqedile sisami siyabonga futhi. Saka hamba kahle guys. Bafo sho. Ya. Hayi kulungile bafana abayithanga ngifaka abanye lapha ezansi. Let me end. Ngixolise nje bafowethu. Ukuthi ezinye izinto ziyadinga ukuthi uyi-address ngaleso sikhathi kufika lowo muzi ukuthi zi-address. Yabo le ndoda engikhuluma ngayo le yadila uBlessing le ndoda uKim ukwazi ukufika kumina athi ndoda ngilambile mina. Mengakashayeki kahle singakadli nami mengisebenza noma mengingasebenzi ihlele ekhaya athi ngilambile mina. Ngifuna futhi into ukuthi asho yena uKim athi fonela uBlessing mfethu. Ngokuye kwamina ngokucama wangibe nginqene ukufonela ubhuti Blessing uthi no njalo ukhipha imali. Ubhuti Blessing mefonelwa bafethu istart semali azosifaka u400 kuyaphezulu. Le ndoda emithi phone ukudla. So ukwazi ukuthi ungafonela umuntu Monday, Tuesday, Wednesday. Ngalesikhathi sengasebenzi ngiyakhumbula engasebenzi uKim. Ngesikhathi njalo ubona ama video packet into ezazenzeka lezo everyday. uBlessing
ngiyanivezela namhlanje he even paid uMangcobo, wafakela uMangcobo imali, wafakela uSithe imali elinganayo, wabafakele hayi ukuthi imadlana mhlawumbe u200, wabafakela imali, wafakela uMangcobo, wafakela uSithe, wathi uyababonga into abayenzela uKhimi. So nje bafethu ngiyaxolisa mhlawumbe bazothi abanye yatetema le ndoda, no, so bengifela umuzwa ukubonga nje le ndoda, kuningi sisithwale kakhulu le ndoda. Wazi wathi lo mbhuti, wazi wathi ubhuti kumina, nawe ngiyakunika imvumo ukuthi mekhona la ushoda khona ungakhuluma nami, and engikufuna kuwena mina ngiyacela ukuthi uKhimi methi ngifonele ungazivaleli isibusiso sami, uvale isibusiso sami. uKhimi methi ngifonele mekhonto ayifunayo, musa ukungivalela izibusiso sami. Kusho le ndoda le. Lapho lo bhuti akaza sibone, asikayihlanganisazana nje la efonini. Ngiyabonga kakhulu ama-gift bafethu. Sibonana la efonini. Bhuti chamo kwakhe, asikaze sibonana. So nje mfethu, okade kwenzeka manje ube ukusuka ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi ngiyacela, hayi ngoba ngithela ngenyembezi le ndodana wahlaphe ngithela ngenyembezi. Kodwa kufike nje umuzwa ukuthi ndoda awubonge. Awubonge kulo bhuti. Awubonge mfethu kulo muntu. Awusithwalile bafethu. Inamanje usakhona. Ngingavala lo live ngimfonele. Ngithi ngifuna imali. Ngithi khona into engake ngifuna, uKhimi ufuna into ukuthi uKhimi uhalelana. Akayezithethe. Angokumuza ukuthi into akayenzela uDuma, akakazi athi enze ivideo enzani. Wathi into engiyenza ngiyenzela umndeni wami ngoMezulu nani nawe. So nje mfethu bafethu nisithwale kakhulu, bakhona abantu kuyimanje, ubhuti Mavava bakhona, obhuti Weyitenga, uJongoleni, bakhona nabanye abantu abangaziwa abafamous abadlala indima enkulu kule content. Bakhona bafethu, siyacela nje ukuthi ningadiki ibali, singaxatshaniswa futhi le ndaba amavidiyo, ngoba le ndoda isiyaziwa kakhulu. Ukwaziwa kwaye kakhulu baningi vela sebebhekile vele, ngoba sebeqale beganga ngamavidiyo ayo. Baningi vela abazohlezi bezofuna ukuhloze ukufeza inhloso zabo ngale ndoda. Kodwa mina ngicela sibambisane nje bafana bakithi siye phambili. Into ebalekile ukuhloniphana nokwazana. Bomesazana nje yonke into izoya phambili. Mina ngiyabonga bafethu, akukho kunye engakusho ngini. Ngiyabonga nje bafethu. Ikona lo ngisho ngiyabonga ukuthatha umfowethu nimbeke lezinga kulona. Ngiyabonga nje kakhulu bafethu. Ngiyabonga nje bafethu. Engathi nikwenze kumfowethu nabanye abanabo abafowethu abanje ngomezulu. Akho umuntu okopisha icontent la. If you are willing ukuthi umsize ubafo, umsize. Umsize ukuthi uyafuna ukumsiza lo bafo, umsize umbona ukuthi angathola usizo bafethu. Yabo. Sisiza yini ngawethu. Noma yabona mina bangakutshela abantu abangazi. I have nothing. Nalutho mina. Good taxi driver, but even lami manje mengihleli phansi. Nami mengihleli phansi manje wabuka amavidiyo akhona ade ngiyibuka izolo. Yabo. Ile nto endisho uba ublessing ukuthi noma kuthiwa nginalutho uyakwazi ukuthatha impilo yomuntu uyishintsha. Even nami izolo mala fethu ngivale ish. Yabo na izolo kade ngihleli nami ngibuka enye ivideo yakhe ya 2023 ngoJanuary. Ngimbuka ngomezulu. Ngathi mina yo ndoda. Iyona le ndoda esinje. Ngimbuka emtshebheni ngimvidurize efake enye ijini yakhe enkulu efake neskipa esibrown engagundile ekhanda engitshela ukuthi hey uyobuhlaba yena manje uyahamba yena manje. Ngathi mina ungitshela emehlweni gazi lami nami ngiyihlekela nami ngibuye ngibuyele emumva ngibukele ngedwa ngihleke eza umuntu oyengekho yabo esho TV. So nje bafethu umsebenzi usuwenzekile kodwa but nje ningakhohle ukuthi mina ngimngani bafethu. Ngimngani ngibongani kakhulu bafana bakithi. Ngibongani